Insizwivalalana ivulelelawe nukhuluma njengadadewenu. Insizwivalalana ivulelelawe nukhuluma njengadadewenu. Insizwivala umlomo ivulela induku wena ukhuluma njengadadewenu. Xa uyakhuluma nsizwa ukhuluma njengadadewenu. Xa uyakhuluma nsizwa ukhuluma njengadadewenu. Ngizokuthulela ngeziyo ngiyokushaya ngezulu ngiyohlamba emini. Ngizokuthulela ngeziyo ngiyokushaya ngezulu ngiyohlamba ekuseni. Ngiyokuthulela ngeziyo ngiyokushaya ngezulu ngiyohlamba ekuseni. Zinyoka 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 abantu bakhote. Zinyoka zinyoka wezinyoka abantu bakhote. Zinyoka zinyoka wezinyoka abantu bakhote. Gijima phatsha mthamba ngapha zigide gijona basisesandle basingahlanya ngithi amashadi bamwemen. Uniwenza isimane sibhebe nobhebezana. Kodwa adazi into engamizela ugijima gijima yabizo eJalimani. Hlabana abantu abahlabana qono kanje ngicela usama soqeli. Yebo inqola budget positionile siyakushiya ziyemabhidi. Hawu. Amadoda. Athi yena. Hawu. Amadoda. Ngezanda. Uwa kanjalo. Usakaza ngaplatina. Oh, sonje. Hemo. Ikiwa ngapha itsiga ngale ngamjonga ukuthi sajongana. Siyabongana lamula wathi uthanda umfokanhlulu. Ngidlabana jobana umfokamena ngaphansi kwakhe-match. Izandlana zimbili isandla somntu ngesathida maqede siyabusisa. Dlalini bafana sengiyoza amathambo enqondo. Khuphuka mfokabhanana. Suka. Umabongona ntombana wankundla ngizala ngisebenza abantsela umagaqadi mawubhansi konyoko. Hawu senje. Hemo. Ngicula ngiphinde ngiyibonge. Wosa mfoka msezana. Hayibo. Usala wemadoda. Ngiyamuki. Andigijima gadeni mfoka ndokushana qomeze begalofu bawuta dance njengetennis. Yebo thina siyathanda ngoba uyagcela jithi mama ngiyashela ngishayinqulu ngeke njani. Awuzabalibelile hayibonke yapatabuka. Ulama kanye namatheli kodwa sigethi mfowethu. Iphanda hambe yakhilingithela njengenyoko hambe yabusha ngetwathi. Umfazi wembethi baqhopha ingqakala gelozo kasoshela ngibani. Ushela intombi ngoshela ngiyashela seyisimani ngotika. Wayishela kabili ngendiplisha. Awuzo. Unqephu ziyashintshana phezu kokhala lamathithi umfazi onendaba siyamshuka isidaba sasemseni. Uzinja ziyajunya ngapodwa ngoba ijunya ngokusasazana. Maphela yena uzengomnyama ekhishini. Uthanda isebenze esakhanya ngayiphuma emgodini ngempasini. Ukukuza abantu utshanga ukushela kwena. Iyasuka kwenu liyaqoba liyagqoba liyakhahlana. Kwamanje amabhela ziyabeka ziyabhesisa. Umshini oziphoqa noma amanzi zibhikile ikhala ivulela imbiye noma. Ibhola lanokuduza ubahuphe ngalikhambi noma engangivela ngayishayi phela ngebhuleni. Uyaqonda kuyeMpumalanga kulingana abala amakhilomiters mawusuka. Ayona bafana bakithi thatha utshwala sambeni. Umshondo sowudla ngendlela sesenze sidakele kwenu. Yimo janqembu nqinqi magayedlela futhi ukhala lasekhakoni. Indodana nzolo uhleke waqasha walifihla ihlalo kusinene. Ade yebenda tata abantu balo hamba yatata wazi ukuthi idume kushela kancane njakhuphi ntoke ekhaya. Ayibamba sanika sisagatsheni mfana lokho ngoba bajabule insizwa. Bajabule umfaka hlupheka phansi shoda ke. Bajabule umfowethu mfaka amava ngomdala. Ekhaya. Bajabule umaketi mfaka langa wajabule uselele mfaka langa mabili amawele. Bajabule umsizi mfaka mnquma ubhataka lozigidi usutha sekuzo bathande yayeni. Bajabule umhlaba kumqophansi. Ematuba. Mjobisi umfaka Zulu phezulu kwanongoma. Uthini uhade ukuthi intombi kaqoqa umshela ibala sekhona. Unamanga mfazi ngeke uzifihla indoda ifihla lijele kuphela uyafihla wejele laseBosbek ngokufihla umfowethu mama. Bajabule
Mandela umfoka Zuma phatha msinge mathuleni wajabula unduma umfoka Mathenga wajabula usinelisa umfoka Shalala awu kodwa mina le tayikuni banyule shayisa isikomba fana bakidele sabiqole wafunga uduthishela wahlaka njani cha umfoka Dlamini ajabula ukugidla umfoka Mathenga ukonjeni umfoka Ntuli uthambile umfoka Mtheleni uphilani umfoka Mnyali phezulu emathubathuba ukanyisa umfoka Makhoba ulenjani umfoka Mqanase emathubathuba wajabula wagila umkhaba umfoka Khanya umfoka kaMsomo usazi umfoka Thaba uqonda umfoka Molasa kwalangakithi efilithi kwaphilakazi Bamanyazwa mina njalo mshamantombe iqala imqalasi inkomo imqabula iqabula ifindeni maqoqweni maqoqweni lathi uqoboza qeqoza eqaqa amapenda aquleka lonjeni eqaqo wehluleni waqubuka amaqembu ayiqala nayiqalana ngegama lami lapho ihlika iqando qhabaza umntwana kaqamulela qalazi iqaqale eqiqisa baba iqalelo qalazi amaqembu hayi bafana bakithi ayikho inqondo ephanda angisho ukuthi anaqola ngeke nize nilunge sokuthi ufuna ukubamba somthetho zina inqondo kwathi ubamba somthetho wena bona ngathi ayikho inqondo ikhanda lakho uzogugela ejele wena abantu bani ningasomuntu bafana bathi ngoba yini ningasemuva ngithenga khona ibhile ngithi ekhaya sayithenga ekhaya ngoba ngithenga sengithengela ukuthi benanele makhelwana ngifowuni umakhelwana wamalanga abantu bani ke mnandi ngoba yimi ke mnandi ngihambe maqonda ngiphinde futhi ngimnandi eshendeni yimi into ethenga kusabukona yonke into ngihamba ngathi hamba okhamazima kodwa ungayilofikelelo sikithi ubuthuthi lithi kanti fona la asamele bafana bakithi semakhaya singakhohlwa ukuthi uyesu uJanuwari sikhoma sobe sibuthi imule ndodeni ixekhe ihlombe besiniza abalungu umuntu angafuni ukuthenga utshwala mnikezeni ifela ishayise ngomoya ngihlaba nogatsheni umfoka Ntombama gatsheni umfoka Ntombama umuntu ophongole entombani banda iqhubu ukushaya uthele phansi umama ingane ukushaya uthele phansi itraffic cop i-SAPS ukushaya uthele phansi nanini ngishoyo nje nisungele ngoba ukushaya uthele phansi ufunani ukawe Ntombini ngoba kana ngoba uphume njengoba abanomzane wena nangu umfazi esheshile ngiphambi kwethu ngitshela ngiqobele duze njengehlabishi seyimzela wathi C-2 hey